Yes. You know what I'm telling you? Things are very hectic nowadays. Yabona ngoba mawuthatha umfazi, kumele uyibheke ukuthi uthatha umfazi onjani. Izinto zenza kanjani. Ngoba you find yourself in trouble. Yes? In trouble. Yes. You find yourself in very big trouble. Njengoba mina ungibona sebe trouble endlini. Yabona this house ngayakha ngoba phela I have many houses. Yabona khona umuntu osesenthinji which I'm going to sell now ngoba umfazi ube sephutheni. Mangimdivorce then ulanda ama lawyers ukuthi no abangisuwishe bathathe 50-50. So njengamanje kusenziwe investigation. Yes, investigation. Since investigation indeed nalomuzi lo uzovela ukuthi sigameni lami. Yabona? So I'm trying to make amends ukuthi angizame as early as possible. Yes indeed, as early as possible udayise lo muzi. Ungaboni mhlawumbe uzothi no, this house is too cheap, it's too good to be true. No, it's not too good to be true, it's too good to buy. Yabona? Wena thenga umuzi. Indeed, thenga umuzi. Yabona? It's a very beautiful house. It has a garage and everything. You won't find yourself in trouble. Akoma thieves angafika la. No, never. Yes, no. No. Khona bathi asikashesha kakhulu. Qala nokubona nje futhi kule ndawo. No. You see, you know the saying that see me now, see me don't. Yabona? Yes. Mongibona manje, phinde ungibone ngoba mina I'm your angel from I've been sent from heaven. Ngi-angel. Ingelosi yakho namhlanje ikufikele mfowethu. Angeke uthole umuzi. This house should be at least 500,000, but I am going to sell to you 50k, 50,000. Very cheap. Indeed, it is very cheap. You know, it's very cheap. You should buy it. Ngoba one day, uthi mawudlulela bone good people sebehlala. Don't indeed. Bone sehlala bephuma be relax in this house. Kuthiwa kumbubani phathi kamela. Mina uMadlubo Dlamini. Mfoka Dlamini. Sivule emaphapheni. Umfoka Dlamini uqulekile kade ebona umuzi. Yabona? Kade mina sengiyazi no, you refuse to buy the house. Yes, you refuse to buy the house. Manje usuphatha inhliziyo. Ngoba usuphatha inhliziyo buhlungu. Ngoba this house amanani aphansi kawonke this house. Yeah. Nangaphathi. Yazini, the thing engizayenza. Mfowethu, because ngikhonzile but yabona mangikhuluma nawe ngiyazi ukuthi amagasi ethu ayathela. Yes, the thing that I'm going to do, I'm going to leave everything, even the furniture, even the TVs, even everything. Touch mfowethu. Nancy, everything. Nancy Monte Garage. My phone, you can take it. Just give me 50k. Too good to be true. Too good to be true. So beautiful inside your so far. Yes. Yeah, no, I think you should come in this Zulu sakho. No, I can. You understand me? I mean, I learned to be multiracial schools. I was learning with good English white people. Okay, Mr. Clems. As a son, we final fast. Yeah, you know what? About the lessons in Jalomai. Yeah. I come now. Fuck. Mina, as the owner, I'm going to sign here. I'm giving it to you. Mr. Clems, thank you, Clems. Yes. Sign it up, Clems. This house is now yours. Sign it, Clems. Yes. Njengoba ngisayinawo sikwenzakalani leli phepha selanga kuweleli it's yours this one uthi uma qhamuka nombani we produce this paper ngikhombisa umuzi wakho wami it's your house sekulo wami lo muzi Dlamini umuzi wakho Dlamini umuzi wakho Dlamini umuzi wakho ngiyabonga mfowethu Dlamini umuzi wakho lo kulangazi
James umuzi wakho lona. Mfethu. Yes. James umuzi wakho lona. Yes. You know what? Uhlele kuphi? Umqasho ngale kezansi kale. You know what? Hamba njengamanje ulande ilokosi, ulande impahla zakho, ubuye uzongena. Nali iphepha elikhulumayo. This even ngaye police station, more produce this paper. Ithi umuzi wakho. James umuzi wakho. Ucela ukulanda impahla zakho. James owakho umuzi. James owakho umuzi. Cileni madoda. Owakho umuzi. Yebo. Ubonile ukuthi umuntu right. Yes. Ubonile ukuthi umuntu right. Ubethu ngiyabonga mfethu. James owakho umuzi. Umuzi. Owakho umuzi James. Ubethu angiphuthi ngilandele izimpahla. Uzangifica la. Don't worry. Wena usuku oluhle yabuya ntamba. Thank you. Emsini wami phela. James owakho umuzi. Owakho umuzi James. Spies on it. Yo. Hi. Kuhle la ngikhazi. Yo. Yeah. You like it? Yeah. You like it? Yeah. You like it? Yeah. You like it? Cool. Ngiyajabulela kuhle. You like it? Hayi kuhle. You like it? Ngiyithanda. Ngiyithanda kakhulu. Mr. Malaji. Ngiyithanda. Futhi ngiyaqala kuyibona indlela enjengekhaya. You know what? Hey, You know what? finish ukudula ne? Hey. Today is your lucky day. Hey. Today is your lucky day. You know what? Jabulile man. Usemncane. And ukuba uthi usemncane ube nomuzi. This is a big achievement. This is a big achievement. Alivele endluleni mangayishiya ngangibone. Ngangendela elikhulu iphutha. You know what? I know it sounds it's too good to be true, but it's very much true. Right? So it's up to you whether you take this house. Hayi lena or you don't ngiyayithatha take le. it. Yabona? Lena ngiyayithatha noma kanjani. Ngangishiye. Malini una mfethu uzikhuluma izinto zemali. Isitori sonke usuzivile sengichazele everything yabona. Ngicela mfethu ube umuntu othembekayo. Ngithembekile. Imali Ngangudisappoint. 50k nayo. Because ngizwile ababekhuluma ba ukuthi umuntu okaphunyelwa imali zizile khosi. Usukuphele mfethu. Hayi ngisuka le Swatini nele. Oh, ngilethwa ngumsebenzi ngala ngoba vele imisebenzi vele yalithami you know yabona usuka le Swatini othi nabazali mabefika no abadali mabefika bangajabula abatali babo but yes but you have a house now. This is a great achievement, man. And futhi ngizawukhoma ne ngiyawukhoma. So imali asikhuluma indaba zemali no awuthi ngihlela phansi sikhulume kahle sikhulume phansi. I have the forms here. Uthi usayine khomisa umuzo wakho. So how much do you have? Kwamanje ngina 20k. Hey, ngina 20k kwamanje. Kwamanje ngina 20k. Manje ngiyathembisa ukuthi makuphela inyanga izobe sesandleni sakho. Makuphela 20k. Yeah. Makuphela inyanga. Mr. Malachi, should I trust you? Angithembi. Should I trust you? Thembe ngakho konke. You know what? Hey, noma ushisanda kuyasho ukuthi le mali iyangena. Yes, Mr. Malachi. Angeke ngikubhayizise ngeke. By the way, my name is Gumbo. My name. Faka here. Faka le mali lapha. Singufakile. Hayi zihambile. Wait. Zihambile. I'll check my phone. Okay, I'll check. Check message. Angoba vele lo muntu ilona ngiyamthatha noma kanjani. Ngiyamthatha. Yeah. You know what? I've already signed here. Wena? So to sign ngapha. Yes, sign. Ngempela. Umuzi wakho lo. Jabula mina. This is your house. Lala Malachi. This is your house. This is your house. Take this one. This is your Malalela. Mark figure bani. So produce this paper. This is your house. Mr. Malachi, you have a house now. Oh, I prove, I very prove. Yeah. So what Dala cheese, ne? Dala cheese. It was nice doing business with you.
Hayi baba ufunani? Ufunani? No. Question. Baba yini manje? Yini? Uyaphi? Okay, ngena. Okay, ngena. Ngoba phela. Ya, yemlu. Yeba. Ngoba lapha Yewe. Uya. Papa. Unzol. Was ist denn da? Wenda. Ufunani ngehla. Ufunani? Muti wami lo. Nani phepha. Phepha lani? Uyapha Kamalachi la. Dlamini usayinile lo Hayi muzwa. buka wena usayine emuva mina ngisana ngembili buka. Bona into ekujabile manje. Lalela. Yewe Mina kanjena insizwa. namfana nabuluka wendani. Ngiphume. Empo. Lapho yawe. Yini. Awumani ngicela ngikhulume. Basikombo. Basikombo. Ya. Ngicela phela fu. Imfana. Kombo man. Kombo. Nokakazi. Sibona ekhaya. Usikombo. Ubani bayisikombo? Nanga mashetha wamapharisa amakhulu. Hayibo Mkhulu nje naye mkhulu. Angimazi ke mina loyo bhuti cabanga. Lokhuluma isilungu man. Usho loyo kanti. Hayi ke lo bhuti loyo akusinje ubaba la ekhaya. Loyo nje ayi. Athi ngintshela ukuthi kwenzakaleni. Lo muntu loyo ufike ekseni la ekhaya. Hello. Ninjani? Yes, ngiyaphila. My name is Iskumbo. Yes. You know what? Ukhona baba? Cha ke kuba kusaphumile. Yo, that's a shame. Because mina ngilekhozi. I'm an old friend of his. Dala sazana, it's just there to think that's when ngahamba sengihlala le goGoli koSentin. Yes indeed, ngihlala koSentin. You know Sentin go Centurion, you know that place. I'm sure uzasela go TV. In the ngihlala khona ke mina kakhulu. I know the celebrities, I know the parliament people abahlala khona eSentin. Yes. So ngahamba kudala ngane. So ngizwile kuthiwa he's by this side. Yabona umuntu yami ngiyibheke ngale ilokhozi Range Rover ngibheke lapha ezantsi. I think ungayibona. Yes. So angazi ngiyamdinga ngempela. Ngiyamdinga ukuthi sesibe ne conversation ekhona bangizwile kuthiwa umuntu usemabhizinisini right now. So khona amathende ngifuna umfakela wona. Ngoba imali mele bekhona emndenini. Ngililethe imali kahle. Hayi, mawuthi yamdinga serious akunankinga ungangena umlindi ngoba mina yabo bengisaya ngapha kamakhelwane content side wena nonkinga ungangena umlindi la ngisho umngane wakhe ya. Oh, you know, wait. Ushathi urathi umuhamba ngade yami wazi ungazi manje. Wena enhliziyo ehle. Usisengangena nje ngijakazi. Ayikho inkinga ungangena hlale phansi ngisho umngane wakhe ngiyathemba. Wena wedwa khona? Yeah, ngingedwa khona nandlini abekho basaphumile. All right, Miguel. No, nawe okay. No, it's fine. Ngiyabuya manje ungangena kunankinga. Okay. Ilokho kokwenzekile ke madoda. Hey, scam phela lesi. Hayi cha. Nathi imphepha tendlu nathi phela sithengile le ndlu le. Nazi nizami. Lo mfana na usidayisela umuzi uthena hlala koSentin lana muzi waselokishini akawu. Mfowethu wena bakudayisela umalini lo muzi? 20k mfethu 20k ngamkhipha. Akahlahle uskemini. Mina mfethu 10. Bakubona lo nto alesiwazini. Hayi cha sho imidlalo ngani impela ngoba lo muzi lo awukaze nje wadayiswa futhi ubani uGuntontondo ayi akusiyeni nje ubaba la endlini hayi cha shembadlale ngani hayi unyengile ayithatha imali navuma ayiniyabhayiza nani
Sifuna kulala kahle kahle siyasebenza. Webaba, ngisho manje usathithiza la ko rank mhlawumbe usafune isithuthu utahamba. Asingabe sona simosha isikhathi. Awu mina bengiqoqa ukuthi ngivule ikhala manje. Siyamfuna. Baba lezama izandla ngomlomo. Layile papa yini? Samsung yasikhaphathe lo Sam. Futhi kudlaliwe ngatlap. Ezidlaliwe la. Hambe yonke imali cash. Ngiphume sengiqhomile mfowethu ngenza zonke izinto ukuthi ngithola umuzi lemakhaya ngithi bazobona ngesonto elizayo bese bazobona umuzi wami omusha. Nisengiqhomile nje na Facebook intombi yami. Angigqoba. Sambe. Sabona. Sesenze yona namhlanje.